Ake ngibingelele abantu namhlanje ngalolu suku namhlanje la singabaphilile njalo kungekho kubi. Sithanda ukuthi sizehlise komunye nomunye umuntu. Singabelaphi bendabuko. Singenayo into yokuthi mhlawumbe sithanda ukudlala ngemiqondo yabantu. Ngokubana iqiniso angeke udlale ngomqondo wabantu, umuntu ngomuthi. Umuthi bantu bakithi uyashaya. Nedlozi lomuntu liyashaya uma ungadlala ngaye. So into ebalulekileyo ukuzethemba umuntu wakithi. Uzithembe wena ngemva kokubana uthembe mina, uthembe idlozi lakho. Ngokubana uma ngisebenza ngixhumanisela idlozi nelakho idlozi ukuze zonke izinto zihambe kahle. Uma ngabe ngizodlala ngawe, idlozi lakho lizongishaya nelami lizongishaya. Ukubana banikezile umuthi ukuthi ube ngumuthi okusebenzelayo. Umuthi nomuthi uyasebenza abantu bakithi. Noma sekunikezile into siyazi ukuthi izokusebenzela. Uma ngabe kukhona inkinga siyakwazi ukuthi leyo nkinga siyilungise. Abantu bakithi ube zazi nawe ukuthi uyisimo bani. Ngoba kunento eyodwa engithanda ukuyicacisa kuwe wena muntu. Umuthi uyakwazi ukuthola unenkinga edinga ukuthi ngabe iyalungiswa. Leyo nto esika sikunikeze yona kwesinye isikhathi nayo iyazifika ikulwele, izilwele, ikukhuculule, ilwe nasesangweni lakwakho lapho ohlala khona. Isuse imoya emibi ngemva kokubana isebenze. Akumele wena ube ngumuntu osungathi ususazi kakhulu ukwedlula thina. Ngoba angeke umbize ubhilida wena ukwazi ukuzakhela indlu. Ngoba kwesinye isikhathi uzogcina futhi usumsola uthi uyakha wrong. Noma ngabe i-material ishota, kanti usuka nayibonile ukuthi i-material iyashota. Uma ngabe sekuthiwa okay, kufanele uthenge i-termite poison ukuze ngoba indawo yakho inomuhla omningi. Sithele la susithi wena ubhilida akafuni ukusebenza ngoba umnikezile i-deposit. Wazi futhi ukuthi wena ubhilida uyakunikeza futhi wakucebisa, unikeza imbono. Kuba udokotela uyakutshela ukuthi yabona leli philisi mali lingasebenzanga, buye sizokunikeza elinye, kutsho ukuthi i-problem izoba iyilento mhlawumbe engisuke ngiyibona kodwa ngingathandi ukuthi kusheshise lokho kunikeza leli philisi. Kunjalo nakwamelaphi bantu bakithi. Ungagijimisi okomcabango wakho. Kanti-ke uma ugijimisa umcabango wakho kusuka kuwucabanga kwakho futhi angeke ngikusole mina ukuthi le ndlela ocabanga ngayo mhlawumbe ucabanga right noma ucabanga wrong. Kodwa esikhathini esiningi noma ungawucabanga wrong ngoba ucabanga wrong, ngizokusho ukuthi okay, hhayi kuyikucabanga kwakho. Ngoba sinama-problems amaningi ey'ntweni zethu nasemsamo wethu nakwimvelaphi yethu. Kuyakudinga kwesinye isikhathi imithi leyo ilwe lawo ma-problems ngemva kokubana isebenze. Ma ungumuntu kwezinye izinto kufanele ubekezele. Uma ngithe 3 weeks, bekezela mhlambe iviki elilodwa. Uma ngabe kukhona inkinga ngemva kweviki elilodwa ke sesiyokwazi ukuthi okay, lapha njengoba lo muntu samnikeza into ekanje, sokumele simnikeze into enje. Ngibonge bantu bakithi, isintu kubalulekile ukuthi sizwisise. Nami nginje uma ngiphathekile angizibanguli, ngiyakho abanye abantu bangibangule. And then I don't expect ukuthi noma ethe okay ngo-3 days uzobe ususizwa ngcono. Bese ngithi uma ngingezwa ngcono ngo-3 days i-treatment ingakayiqedi, bese ngijika-ke ngilwa naloyo muntu umelaphi loyo. Ngoba usuka yena enginikezile umuthi, njalo usuka kulidlozi lakithi elingiholele kuye ukuthi ayongisiza. Okusala ngiyakwazi ukuthi okay, ngiyayizwa noma iphupho mhlawumbe bayinikeze into yokuthi hayi lapha njengoba amaphupho akho engcolile awenze kanje, uthathe lento uyisebenzise.
kunezinye izinto engizinikezwa nami nginje kodwa uzisebenzise kancane kancane. Yilokho ngiyakuzisebenzisa kancane kancane kanjalo ngokutshelwa kwami. Angeke ngisho ngithi kade yini ukuthi ngizisebenzise kancane kancane ngoba senjaha ukuthi ngithole ama-results, ngoba ngiyazi isizathu sokuthi yini athe ngizisebenzise kancane kancane. Kathi-ke nami mangabe ngingamtholi efonini ugobela wami, ngiyakwazi ukuthi unemisebenzi eminingi. Ngemva kokuba ngiyofika kuye kunabantu abavele befika kuye engisuka ngibathole kuye, nabo basuke bemfonela. So don't expect ukuthi anganqamula ucingo a-athende mina ngoba mina nginolaka. Cha, akumelanga ngisebenzise ulaka, kumele ngisebenzise indlela yesintu, ngilandele isintu. Ngiyalibonga abantu bakithi nina elingizwayo, and those people who value me asebone umehluko ngemva kokuba nami basizile, nalabo engisathi babuye uma bengalutholanga usizo. I expect them to come, ngizobasiza bathole indlela eya phambili, isimo sabo sikhanya. Kodwa wena ojika isikhathi ulwa nami, mina ngeke ngilwe nawe, nginaso isikhathi sokumosha ngisilwa nawe nangolulodwa usuku. Mangabe ungazizwisisi, ungazi-understand, wena vele uhlale ungezi kimi, uzonginikeza inkinga, uvele uney'nkinga zakho emndenini wakho, bavele bathwala ngawe. Mangisithi asethule isithwalo sakho leso abakuthwala ukuthi ngoba bathwala ngawe, wena ujahe lento osuka uyifuna. Leso sikhathi uze nemali engenele, suqeda lapho ufuna abantu balalele udaba lwakho ukuthi ngoba mina ngidlale ngawe. Cha, bantu bakithi asizwisisanene, asingabi nesikhathi sethu sokudlala singabantu abadala. Mina esintwini angidlali ngesintu, ngeke ngitshone ngihleli nginikeza umuthi ngikwazi ukuthi umuthi unzima ngidlala ngawo. Hlonipho ibalulekile, hlonipha omunye umuntu. Mangakwazi ukuzihlonipha wena, awungeke ukwazi ukumhlonipha omunye umuntu noma ngubani. Noma ungase mhlawumbe uhambe kwenye inyanga manje, uzofika futhi uyihlambalaze, noma bekutshela ukuthi ama-problems akuphi, asilungisele ama-problems. Bekutshele bakucacisela futhi ukuthi mangabe kunenkinga iza, kodwa nizojika ugxeke abanye abantu. Bantu bakithi ngithi masiphileni impilo mayibe phambili. Bantu bakithi ngeke ngakhuluma ngathi mina kukhona into esiyibiza thina sithi intebe yemali. Intebe yemali bantu bakithi sithi khona siyakunikeza yona ngo-4.5 i-deposit yawo, yona u-15,000. Siyakwazi ukuthi sikunikeze yona ngo-4.5, uhambe uyasebenza ubusuku uzobhadala imali yethu esuka isele. Ubuze mangabe ubuza uzwisise. Intebe yemali bantu bakithi ayidli lutho kodwa izokulethela imali, ngoba lento sizokunikezana siyithunge ngezikhumba ezithile nemithi esiyifakile ngaphakathi, esizokwazi ukuthi sikunikeze yona, ezokwazi ukukulethela umcebo. Mayikulethela imicebo kodwa ayidli lutho. Ungazikhathazi ukuthi mhlawumbe uyayihlabela noma kanjani, awuyihlabele kodwa izokwazi ukuthi ukulethele imali. Ngaleso sikhathi uma ulethela imali uzoyithola imali ikhona esikhwameni, ngoba imithi esiyifake phakathi muntu wakithi iyavuka ebusuku ihambe iyosebenza. Ungizwisise, angifuni imibuzo futhi ukuthi umbuze kakhulu, nje imithi iyahamba iyosebenza ikwenzele lokho osuka ukufuna. Ayidli lutho, ayihlatshelwa. Ungacabangi ukuthi mhlawumbe kusasa kuzoba khona kodwa mhlawumbe isiyatsho ukuthi ungenzele ukuthi ngoba mina ngiyakusebenzela. Cha, mangabe futhi ungumuntu we-gambling, leyo nto iyakwazi ukuthi ikusize nakho i-gambling. Mangabe umuntu wamabhizinisi, iyakwazi ukuthi ikudonsele futhi abantu. Uma ikudonsela abantu futhi iyakwazi ukuba ithwebula imali kwaseceleni futhi njalo. Ngibonge engudlozi khulu lo okhulumayo, 08320
+6 954 ngibonge kwabangizwayo, ngizehlisa kulaba abangizwayo, ngizehlisa kulaba abazehlisa kimi. Ngibahlonipha njalo, ngingekhethe muntu, ngingakhethe balo lomuntu. Noma ungumntwana na 3 years, mina ngiyakuhlonipha. Ngisithi bantu bakithi philane ngegama lenkosi. uNkulunkulu wethu umveli ngqakhi, onguye ongulizwi e-Afrika.